siyabhoqa mhlawumbe noNkulunkulu uselandela kwakhe wathi cha mntanami inkinga ukuthi nami akusenaso isikhathi sokuzikhethela eningini ngakho sengikhetha lapha eningileni ngike ngathi ima kancane uke wakhala umama wathi mina umkhwenyana wami ngizenzile ngenza isisi ngakho nemisebenzi yami bengenzeli lesingenzela yaqinisa ingikholela imisebenzi ekade ngisebenzela ngike ngakhala ngathi angizenzanga nami ngikhohlwe isimo ebesingenza ukuthi nami ngibe nesimo ebesingenza ukuthi nami ngibe nesimo enhlizweni kepha bekuyisimo nje ube wathi lapho inkinga yakho cabanga ukuthi yonke into izowenzeka ngendlela yakho ngathi cha inkinga ukuthi vele nami bengakudalile lokhu kwenzeka inkinga ukuthi ike yaba enkathini yakudala uke wathi umalume angikwazi ukuzikhethela iningini ngakho sengikhethe iningileni la ekhaya uke wakhala uJob ebalisa bengicabanga ube sekhanyisweni yembezi zithi kade sizenza izinto ngike ngathi bengenanhloso kepha benenhloso cha kahle bengenzisisa kepha bengingasho ukuthi nawe wenzisisa kahle bengingafuni ukuthi senzisise mina nawe bengamele sihlangane kepha sihlanganile indlela kumele sihlangane kanje kepha akumele sihlulane kanje ngathi cha awuzazi ukuthi imibhalo hayi yakhula imvuke iyavukuza ngumciko imvuke ziyacikoza woza mAfrika uzolalela tsamela nasi indaba zociko.